Ninjani kodwa? Hayi inkosi impela umuntu ubona belungu namhlanje. Nivelaphi ilanga lishisa kangaka? Nalensizwa uhamba nayo angiyiboni kahle. Ubani nabo? Hawu, Sikhumbuzo mfowethu, usuwakhula kangaka ngane kamama. Hayi umuntu useyodlula ngisho endleleni phela manje. Hayi kanti siyaphela mfowethu. Sithe nje asokubona nje usukwini namhlanje. Phela umuntu kudala agcina. Lokho agcina ngesikhathi zishaya lapha ekhaya. Hayi kanti bafowethu nathi siyaphila nje okungathini. Kodwa phela uba senifikile-ke ngathi niyodinga ukuthi nithole nento yokuphuza ngoba nikwazi ukuhlala ningakudingi ngoba ilanga lishisa kangaka lapha emnyango. Ake nitholele amakhosikazi ake nilethele into yokuphuza. Hayi kanti singabonga Nyambose. Hey ngathi uyabona umuntu uselimshisile ilanga. Uyabona njengoba engivula ishethi kanje. Hayi ngoba ngidelela umuzi wakho mfowethu. Hey ngoba ilanga seselingishise ngampela. Hayi ngizwa kahle Nyambosi omkhulu ake ngibamemeze. Ye makhosikazi, ake nisondele ngapha. Yebo Nyambosi. Eh Mazungu, nawe Makhumalo. Abafowethu ke laba. Lo ilona olama mina impela engamshiyela ibele. Hayi alilona ilona omncane ke impela okugcina ngamshiya esama ngenja ngoba esekhulu kangaka nje. Hayi ke makhosikazi, njengoba nibona ukuthi ilanga liphumile lapha phandle abafowethu selibashise kakhulu. Ake nibatholele okuphuza ngoba nokudla ngathi kubukeka ngathi akukalungi kahle. Yebo baba siyakuzwa. Ukudla khona bekungakalungi. Solungisa nje ujuice okusekhona manje ukuthi bephuze. Hayi Mazungu, uye uhlale lapha phansi ukhathele wena kade uphithiza. Umyeke uMakhumalo uzoyenza yonke le. Cha inkosi lokho kumazi ungabe cansi ukudla. Mina sengiphenduke nje isigqila sabo ngalo myeni wakhe. Ukuba uyazi ukuthi nami ngaphathwa kanje ngifika. Yabona nje ngizobakhombisa abantu ngoba ngiyindawo. Ngihleli ngihleli. Sekulungile baba. Hayi. Wasebenza-ke nkosikazi. Hey, ake ibambe insizwa. Yebo baba. Baba besacela uMazungu ezongisiza ngale khishini ngiphake. Hayi, kahle Makhumalo. Kanti lingakanani leli khishi? Yini le ngako osuyenzayo? Senifuna lokhu niphithize lapha nikhanda isitokofela engingasazi. Nibulala izitsha zami. Hey kahle bo. Lutho baba. Bengicela uMazungu nje engisize ngokuthi kusheshe ngale khishini ngoba obaba omncane basaya kude bengicabangela bona. Hayi, uqinisile impela mfowethu umakoti. Kanti nethumbu seliyakhala lapha. Hayi ke Mazungu, nabo abafowethu bethu balambile, awusukume uyomsiza. Yebo baba. Ungalimali mntakwethu. Hayi mfowethu, ubambile umuzi kababa. Umfuze wangamshiya. Yabona leya bekuyindoda. Ayikho into ade ihlula leya ndoda leyana. Ha mfowethu kuyohamba insizwa kosala ibongo ngampela. Hayi ntaba bonga lisho uliphinde lelo. Hey zileyibhedi into zami la ekhaya. Hey ngiyikhumbule leya ndoda kodwa phela hey ngibuye ngicabanga ukuthi hayi phela impilo injalo. Impilo yondoda ihamba ihamba ibe nezinkinga kodwa iphinde ilunge. Hayi mfowethu ake siphuze nayo injuzi. Sikhumbuzo mfana awusithelele njengobhuti bakho. Yebo. Kahle amazwi ungijwayela kahle. Yazi ngisabathe ngiyayicabangisisa nje le ndaba ngiyabona ukuthi ayi ungijwayela kabi ngempela. Kahle kahle wazogana mina la ekhaya wena. Indoda yakho le mawuhleli nayo uthenzele obani ukudla? He, kuba uyazi ukuthi nami babengiphatha nje njengawe. Bengiphatha nje njengawe nami ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyoba nje ngoba sebengenza nje isilo sengubo. Uzokuboneke nawe ngoba angiyindawo ngihleli ngihleli la nami ngakhishelwa iy'nkomo njengawe. Awu awume kancane wemakhumane. Wena wena ukhona uzoba busy umfazi omdala. Wena wazokwenzani la ekhaya? Wazogana mina? Ngangizela ngizogana wena ngizozogana unyambosi. Hey. Hey mfowethu. Yezwa manje. Bantu bayalwa nje. Awu bayalwa laba. Awu Mazungu. Mazungu. We Mazungu ngikhuluma nawe ngifuna ungibheke mina. Usuke ngikukhuze phezulu. Hayi bo hayi bo mama hayi hayi Uyamjwayela lo, uyamjwayela manje mina ngagana yena. Ngagana yena mina lo. Kumele ngisebenze yena. Akazi ukuthi umfazi wami. Akazi ukuthi umfazi wami kumele kuphakele. Mama mama yehlisa umoya. Yehlisa. umoya. Wehliseleni umoya. Mana mama. Uza phezulu ikhanda yangibheka. Ngelusa mina. Ngelusa mina. Uzokhuza phezulu ikhanda kubo bobabili. Uzokhuza phezulu. Kubo bobabili. Mana mama beka phansi. Umsindo. Yobe mfazi wamfowethu. Akwenziwa kanje mana amadoda emgane mana abafazi umgane indoda eyodwa. Funela lento sesihlale phansi ihlale phansi ilungise ingane. Asambe. Uyangizwa? Nibadala mani bangaka. Eh, sambeni. Ho. Cha mfowethu. Bengicela ukungenze mina lethuba leli. Ngabona lento eyenzeka la emzini kababa. Kufana nokudelela lokho. Kuthi ngabafazi nigane indoda eyodwa. Niyalo niyakwebha njengezilwane. Ngiyabona lo mfowethu. Noma ngahlalike lapha mina emakhaya ngokusebenza ngisempumalanga. Kodwa nje lento engiyifike ngiyibona lapha ngenzathi into engathi ngijwayele ukuyenza. Mfowethu bajwayele vele ukwebhala kanje bafundiswa nguwe imfundiso yakho yonke le. Hayi yobe yobe ngane kamama. Kahle kahle akuyona lento ejwayelekile lena ngiyikudelela kanangu nje uMakhumalo. Into kumele ngiyenze nje kumele ngivele ngingene lapha ngidonse isagila ngikhuze ekhanda la. Ngoba uhloniphi wena. Ngiyakuzwa mfowethu. Kodwa nani-ke makhosikazi lento eniyenzayo yenziwa phambi kweyivakashi. Hayi ayifuneki lento eniyenzayo ngampela. Badala maningane. Ngiyakuzwa baba omncane. Kodwa ke ngikhulumele naye ubaba lona noma senibabili nje khonini. Akangiphathi neze njengomfazi wakhe mina omdala. Mina ngiphenduka isigqila somakoti wakhe lomncane akagana manje mina kade ngagana. Angikuzukuyimela ngempela le mpilo mina. Kuze kube ngathi angihloniphi mina lapha emagcikeni engaganela kuwo. Angifundiswanga kanjalo ekhaya. Hawu kodwa mntakababa. Iqiniso leli ngilizwayo. Phela lawo makhosikazi akho amabili. Funeka uwathande ngenhliziyo yakho leyodwa onayo. Kungabi ukuthi khona umthanda kakhulu, khona umenzela izinto kakhulu. Bonke funa ukubathanda ngokulinganayo. Ukuze nabo bezokhona ukuthandana njengamakhosikazi akho. Sibabone behamba behamba bobabili. Beyogrosa bonke kanye kanye. Kungabi khona ukukwebhana okukhona phakathi kwabo. Uyangizwa kodwa mfowethu? Hayi mntakababa. Yobe ayidli ishiyele mntakababa. Olushiyele kimi lolu daba ke ngiyilungisele. Phela nje wena Makhumalo uma uzokhumbula ukuthi indoda imina la ekhaya. Umuntu ofaka ibhluku imina. Igama elishiwo yimi ilona elihambayo hhayi elakhe. Angikwazi ukubeka isihlanu nobeka ishumi. Ubani wena? Eh ngiyakuzwa baba. Ngalokho okushoyo yiqiniso, uyindoda impela la ekhaya. Kodwa nami bengicela ukuthi kube khona ukuhloniphana. Uma ungihlonipha wena noMazungu uzongihlonipha. Khuluma nje angisakwazi ngisho elawini lami mina. Anawe awusazi nokuthi kwakunuka kanjani. Ngiyakukhumbula nami baba. Ngicela lokho nje ukuhloniphana. Ya iyona ndlela yokukhuluma-ke le. Hhayi, phinde nami ngixolise ngokuphakamisela umoya phambi kwabafowethu. Eh wena Mazungu, umnakwenu lo ngicela ukuthi umhloniphe njengoba uhlonipha mina la ekhaya. Yebo baba. Hayi, cha mfowethu, kuyangijabulisa-ke lokho engikuzwayo. Sifuna ukubona ubumbano-ke la la ekhaya. La ekhaya. Eh sibona nesizukulwane ke la ekhaya kube khona isizukulwane kujatshulwe nje. Tshengisa ukuthi hayi umndeni ojabule. Nomuzi kababa uvuke uqhubeke uye phambili. Kungalokhu kube khona ukulwa okukhona. Hayi siyabonga-ke mfowethu. Hayi mfowethu, hayi ngiyabonga nalawo mazwi mfowethu okubonga. Eh makhosikazi, hayi abafowethu ngiyathemba sebelambile ngoba bebekhalile phela ngendlala besafika nje. Ngisacela ukuthi nigijime ningapha ekhishini nilungise indaba yokuthi bedle. Sebebanjezelwe naleli kuxabana kwenu phela ukulungisa iy'nkinga zenu. Hayi, ake niye makhosikazi. Yebo baba. Siyabonga-ke mfowethu ukuthi izinto sezizalunga. Vele impilo yesithembu mfowethu injalo. Usakhumbula nje nathi sakhula ukuthi omama babehlezi begwebhana bodwa. Ikhehla hlezi nalo lokhu lamula izinto. Kodwa zange sahlukana. Namanje ikhehla alisekho nje sikhuluma alikho ikhehla kodwa namanje sisabambene. Lokho mfowethu ungaxaki vele impilo yesithembu injalo. Hayi sibonga amazwi mfowethu. Hey. Sengibonga kona nje ukufika kwenu ngoba impela ukube beningekho. Hawu ngabe kunuka induku mina ayikho enye indlela engiyolamula ngabe kuyonuka induku nje. Kushona ilanga.